Abasolwa abahlanu bebevele enkantolo yemantshi yaseThekwini namhlanje. Okubambezele icala udaba lokudluliswa kwesinqumo sokubuyiswa kuleli kwabasolwa ababili ababoshelwa leli cala eSwatini. Abameli bezelemani ezimbili zakwaNdimande baphosela inselele ukubuyiswa kwabo kulelizwe bezobhekana naleli cala. NgoNcwaba leli cala lahlehliswa ukuphothula uphenyo. Imantshi uVincent Hlatshwayo yavuma ukulihlehlisa leli cala ukuvumela ukuthi kube sekulungile ukubekwa icala kwabasolwa uma sebevela futhi enkantolo. Abashushisi manje bafuna ukuguqula icala elibekwe abasolwa njengoba besalinde ukuba babuyiselwe kulelizwe bobabili besuka eSwatini. I'm postponing the matter, trying to strike a midline to the 7th of February. That is the earliest, bearing in mind the amount of work that has to be done, and that I will not grant a further postponement for indictment after this date. Enkantolo ephakeme eNorth Gauteng abameli ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa bebempheke ngobhojwana wembuzo ufakazi wombuso okungumphenyi ophambili wecala uBrigadier Bongani Gininda mayelana nencwadi ayikhipha eyayigunyaza ukuboshwa komculi uKelly Khumalo. Eqaleni uGininda watshela inkantolo ukuthi uKhumalo wayengumsolwa wesithupha ophenyweni lokubulawa kaMeyiwa. Uphenyo lwaliveza uKhumalo njengobhongoza ekwakhiweni kwetulo lokuthenga izinkabi ezazizosoconga uMeyiwa. Isicelo sokuboshwa kwakhe senziwa ngoLwezi ka-2020 kepha-ke asigunyazwanga. Abameli bajikijele uGininda ngembuzo mayelana nokuthi ingabe ithimba labashushisi lalikholwa yini ukuthi uKhumalo wayengungqondongqondo ekubulaweni kaMeyiwa. Was the team of prosecutors, or was it part of their narrative, their viewpoint that Kelly was the kingpin in the assassination of the deceased in this case, irrespective of whether Kelly Khumalo was charged or not? Icala lizoqhubeka ngomsombuluko.